Let's get indaba zo-1 KZN TV uyifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asibhekele hamba phambili usona namhlanje izohlalelwa phansi kaMtolone neHawu uMandlakazi usunomdidiyeli wamabutho kanti ke ufuna usizo washayiswa imoto yemeya. Unobhala we-ANC kulesi sifundazwe uBheki Mtolo uthi ke ubuholo obuphezulu ku-ANC nobekhosathu buzoba nomhlangano maduze ukuxazulula ukuqwebana ngezikhulumo phakathi kukaMtolone neHawu. Lokhu kulandela ukuthi neHawu ifake amaphepha enkantolo ePMB ifuna uMtolo akhokhe R2 million ngenkulumo yakhe ayenza ngoJulayi eKokstad ethi ke isikhungweni sikahulumeni amalungu eneHawu yiwona ahluleka ukwenza umsebenzi wokusiza umphakathi. Emva kokuvela kwembiko yokuthi neHawu isiye enkantolo ngoba ikholwa ukuthi uMtolo abayithandanga inkulumo yakhe futhi bafuna axolise esidlangalaleni. Kamuva ngomlomo kaNobhala sekuvela ukuthi lolu daba luzoxazulula amadlela ndawonye. No, I think udaba lwethu neNeHawu uSG we-ANC no-GS wekhosathu balihenglisho. Ngisiyahlangana eLithuli House ngomsombuluko. Ngicabanga ukuthi sizolibeka endaweni right lizoba right ngoba phela thina neNeHawu nekhosathu sabomndeni vele phela abafana abafana bomuntu bakwazi bake bathi ukuphisana nje bevana amandla emese ubaba uyababiza kabatsheni bamakodini nezingane zami yekani ukulwa emgaqweni ilwandla ngaphakathi cabanga ukuthi idaba esolungisa nje mina inkinga. iANC isanda kuqeda ubudlelwane babo neEFF kumasipala kwaMaphumulo. uMtolo uthi benze lokhu ngoba kubone sekunzima ukusebenza neEFF waphinde waphawula ngodaba kokuhlakazwa kobuholi beANC kwisifunda iTheku. iEFF kunzima ukusebenza nayo njengibengishilo ukuthi mawusebenza neEFF uphuma endlini ugqoke njengami nje kanje kanti bekufanele ukuthi ugqoke ijazi kwalo lizokushaya iqhwa emini yabo nje uyabona kanjani angithi manje ngazile ukuthi koze kushona ilanga kufanele ngigqoke kanje kodwa mawusebenza neEFF ufuna ugqoke kanje mase emotweni ufaka ijazi elikhulu namabhutsi ngoba lingathi njengesila ngithi ngiyaphuma la selishaya iqhwa elingaka sishintshile iwede EFF then besebenza nabo lapha basimosha then lezi ezinye izinto mina ngihleli ngisebenze kanje ukuthi iANC masikathatha isinqumo siyasicommunicate sonke isikhathi iPC nje yaseKZN mayithatha isinqumo siyabatshela because sitshela ama structures wethu sitshele neSociety ngoba si leader of society mhla sathatha isinqumo ngobuholi baseThekwini bengaba siyosithatha siyotshela iSociety. Ngutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261 ngiseThekwini. Ube impumelelo kumcimbi okugcotshwa nokungenisa esibayeni ungamdidiyelwa amabutho kwaMandlakazi kwaNongoma umntwana ofunda Zulu umphakathi ke amabutho abephume ngobuningi bawo uzoba ingxenye yale ngqophamlando. Kukhunjuzwa ke intsha ngenhlonipho kwakhuzwa isihlava sodlame lwezobulili kugcotshwa usekela ndunankulu wesizwe sakwaMandlakazi umdidiyeli uNduku Mzizi Ndwandwe kanye nomdidiyeli wamabutho umntwana ufunda kwezakhe Zulu esigodlweni senkosi kwaMandlakazi kwaNongoma eBhanganomo. Abantwana basendlukulu izintombi amabutho umphakathi bahlanganyele kulomcimbi ukuzoba ngofakazi obuyingqophamlando wokwakha ke isizwe sakwaMandlakazi. Inkosi yesizwe sakwaMandlakazi ithi laba abagcotshiwe inethemba lokuthi bazowenza ke umsebenzi ngempumelelo. Nkosi yami ngiyabonga kakhulu ngalokho okwenzekile lapha endlunkulu eBhanganomo. Kube into enkulu kakhulu ngoba kade sagcina ukwenza umsebenzi omuhle kangaka. Lapho khona simisa khona ibutho lesizwe ukuthi siphinde libe khona siliqinise silivuse ngoba mali khona ibutho senzela khona lokho ukuthi sibe organized insizwa zikwazi ukuthi nje zihlangane zikwazi ukuthi ihlangane nango ukuthi nje nakho ziyibona intembi ukuthi azihlangane ziyilungise intembi makuvela okungeke kuhle emphakathini njengoba sekwagcwala oGBV nje emphakathini ziyahlangana insizwa manje ke zikhulume lokho bese kuyakhuzwa lokho emphakathini. Ngicabanga ukuthi phela isizwe sikujabulele lokho futhi siyafisa ukuthi kube njalo kube kakhulu kahle kade ukuthula sekufisayo emphakathini ukuthi kwakheke. Ongusihlalo wesigungu senkosi uNathi Gumbi uthi ke laba abagcotshiwe namuhla bayabamukela ngoba baqondene kahle kakhulu ukwenza umsebenzi abagcotshelwe wona. Ngijabule kakhulu emoyeni wami
impela baqinisile ukuthi inkosi imele uNkulunkulu emhlabeni. Bobabili laba bantu babalayo bangabantu abanophawu olihambisanayo nalezi ifiso zethu. Mangaqala nje kobaba umdala ubaba uNdwandwe indoda ehlonipha ngendlela eyisimanga, indoda enenkomo engacishe ifike emakhulwini amahlanu u500 engakazi umsebenzi umlungu ithi uma ishithi yasebenza inyanga ezisithupha emva kwalokho ayiphendanga. Uma ukhuluma ngomntwana ufunda umuntu odingwa isikhathi samanje, umuntu ofundile wagogoda, usebenza eminyangweni weagriculture, usebenza nomphakathi, usebenza nolusha. So konke ke lokhu uyakwazi ukuhlanganisa ama igqugquzela abantu abasha, egqugquzela ukuthi abantu besuke ezidakamizweni, besuke ebugebengeni. Nangokomoya wakhe ke indoda eyithobile, indoda engakwazi nokunqaphela umunye umuntu, kodwa ethanda isintu sayo ngendlela eyisimangaliso. Ngicabanga ukuthi ke futhi okukhulu umuntu olalelayo okwazile ukuthatha imbono. Ogcotshwe esikhundleni sokudidiyela ngokusemthethweni amabutho uthi ke uzokwenza ngokuthembeka umsebenzi agcotshelwe wona. Angiqala ngokuthokoza kakhulu ukuthi umuntu wenkosi ungikhombe nje ukuthi kufanele ngibheke amabutho esizwe esikhulu kangaka. Angiboni ukuthi lapha eKZN noma emhlabeni wonke sikhona isizwe esikhulu njengasizwe sakaMandlakazi. Ngizoyimisela kakhulu ukuthi ngeze engikuthunywe inkosi. Inkinga ke esibhekene nayo njengezizwe nje zonke indaba ye gender based violence. Into engizoyenza ukuthi ngaso zonke ikhathi ngihlanganisa insizwa ngiyiluleke ukuthi uma uphila nento namantombazana uphila kanjani, uma uphila nabantu abadala uphila kanjani. Ngoba kulesikhathi esidala saphambili insizwa zayihamba nezintombi zobukela, zihambe nazo ziye emagigini emcimbini ekhona, kodwa ongezuzwa ukuthi bayathinta nababazalana njengosisi nobhuti. Umuntu wayeshela intombi ongasiya seduze kwakhaya, eyishele kahle eqonwe eganwe. Kodwa ke kufuneka sikulwele ukuthi abantu besifazane nabantu asebancane bevikeleke ngayo yonke indlela. Izindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu kwaMandlakazi kwaNongoma. Owesilisa wasemandeni enyakatho nelikaMthaniya washayiswa imoto emeya wesifundile Mbuthobani Shandu ucela usizo lwezomthetho kulandela ukungaphumeleli ukubhalisa imali yokulimala kwakhe uRaf ngenxa yokushayisana kwesitatimende akholwa ukuthi ke umeya wabhala amampunge ngento eyenzeka ngelanga lesigameko. Uvelaphi Mdletshe walimala ngozibandlela ka2022 eshayiswa imoto kameya walahlekelwa ngeimoto yakhe, naye walimala isingezansi waze wahlala ehlalweni esinamasondo. Umdletshe uchaza kabanzi ngento eyenzeka ngelanga lesigameko elimala okwakuDisemba wango2022. Limale ngo2022 December 24. Futhi limani kwami ngilahlekelwa ngumuntu ozisebenzayo ophila kwesebenza njengoba ngalahlelwa imoto engihamba ngayo njengoba umeya uShandu washayisa imoto yami wangisiza lutho waqedwa baleka njengoba ngachaza siqaleni ukuthi wagcina nje elethe 1000 rand ekutheni lo mali etha abasekhaya umndeni wami awungibheka ngayo esibhedlela. Wasunikeza umshana wami futhi 1000 rand naye ukuthi naye akenza ama check up esibhedlela ukuthi yena akathinteka ngayini ngihamba naye. Wagcina nje kanjalo kuphele kanjalo kukhunye waphinde kwenzeke emva kwalokho. Uthi umzima abhekene nabo akakwazi ukubhalisa ukulimala kwakhe ka-Road Accident Fund ngenxa yokuthi kushayisana izitatimende asenza yena kanjalo nomeya uShandu. Ziningi izinto ezingalunganga. Mhlambe akithi nje ngokwaRaf ngisho njalo. Namanje kusystem yakwaRaf angiregistiwe. Kunezinkinga esikhona. Engicanga ukuthi into edala lokho istatement esafika sashintshwa epolice station eMandeni police station. Bafika babhala enye into bathi imoto engishayisile ibihamba umfowabo kameya, kade imoto ihamba yena meya qobo naye ihamba naye. Manje lapha kwaRaf ummeli lo odala nalento uthi uRaf usanqaba ukuthi aregister case yami ku system bese iziqola phambili. So manje ummeli sizama ukuyifaka enkantolo lento aphoqa uRaf ukuthi aregister icase. So kuneyinkinga nje enkulu ukuthi lento le ngiyafisa khona igcine ilungisekile. Ethinta umeya ngalolu daba omkhulumelayo ihhovisi lakhe uSipho Mkhize uveze ukuthi akathandanga ukuphawula ngalo. Amaphoyisa nawo asasazobheka ulwazi namadokodo ukuthi ingabe umphenyo wecala selukuphi uphenyo lwakhe. Kudebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261 ngiseThekwini.
Umphakathi wakwa-33 ezingolweni ogwini sengenzimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ukhala ngokungabunawo amanzi, ugesi kanye nezindlu zoxhaso abathi-ke zikhethe iphele emasini. Ilungu lomphakathi uJoseph Nyawonye uthi-ke bahlangane lapha ngoba bezokwethula uhlu lwezikhalazo zabo kuyizithunywa zikamasipala iRenkonyeni. Lo mphakathi uthi uziza khishwe inyumbazane kanti nabo-ke bavota. Umphakathi wasezingolweni kuWard 33 ngaphansi kwamasipala iRenkonyeni ukhala ngentuthuko ekhethe iphele emasini njengoba bethi izindlu zoxhaso zikhetha abantu kanti okunye abakhala ngakho ugesi ohamba masolokohlo kanye nemigaqo engakhiwe. Lo mphakathi uhambisa uhlu lwezikhalazo kwizithunywa bezilethwe umasipala iRenkonyeni kanye noku. Umgwaqo ngiqale ngawo itiyela uhambe waphela endleleni la waphela khona kuthi emakulandela izindlu zakhombisa izindlu ukuthi njengoba umgwaqo waphela la nathi izindlu siqedwa la futhi asidluli. Lokho kusinika ukuthi uma kungadluli umgwaqo nezindlu singadluli ingenxa ngoba thina singabukeke singabantu abazidingayo izinto ezintuthuko amavoti ethu adingakalayo kuphela. Ingakho ke sihlangene la sinezikhalo ugesi kumanje kuthiwa ugesi eindaweni awucinyiwe kodwa kuthina sicingelwe imihla namalanga alikho isonto esingacingelwa ngalogesi okokwadlula lesilwane ekuthiwa iCovid sihlezi sicingelwa thina ugesi. Elinye ilunga lomphakathi ligcizelela ukuthi izindlu zoxhaso ziyakhetha. Ngiqale ngizindlu izindlu kuWard 33 zikhombisa ukuba zibe namehlo okukhetha ukuthi ngiyamkhetha lo ngoba ngiyamazi ukuthi uyilento engiyiyona ongayiyona lento engiyiyona hayi sobe sibone ngaye. Konke ke lokho njengomphakathi siyakubuka kwenzeka phambi kwethu. Kunabantu lana othola ukuthi ngoba ngifaka iskip esinje noba sinje labo bantu indaba yabo sishiftele emuva labo bantu. Eqhuba uthi namanzi nogesi bayakuhluphekela. Noba ngabe yini elethwe emphakathini la kuthina izi ngapha kule ndawo yasekuthiwa kwaShoba eMkhumbane ayilokuthi nje iza ngisuke ezindlini ngize emanzini amanzi nawo sawalwela kwaze kwenzeka khona kanje amanzi siwalela sesina 5 years wonke kodwa lana kunelokuze lana kunamapipe ahambelwa phansi. Ube isithunywa sikamasipala uku uthi izinkinga ezibhekene nalomphakathi zamanzi bayaziqonda. Ngophela kwaJuly ugesi usukhona la sesiyaphamba sesiyakwazi ukunika abantu bakithi amanzi ngendlela ejwayelekile yansuku zonke. Now silahlekelwe inyanga ezibili kuya inyanga ezintathu. Silindele manje ukuthi uma beqala ukuthi bazoqala ngoSeptember kuOctober kuNovember. Bese ukuthi ekupheleni kwaNovember mhlawumbe yobe selilo ukuthi bawo energize wakhe sekufaka umlilo logesi ukuze ufike la sifuna ufika khona ukuze sikwazi ukuhamba amanzi anele ukuthi sinike wonke umuntu lokuzana amanzi. Lo mbiko benuwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisezingolweni. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele indaba ze1 KZN TV nazi ihlokwana kwezona ehamba phambili osona namhlanje. Izohlalelwa phansi kaMtolone neHawu uMandlakazi usunomdidiyeli wamabutho kanti ke ufuna usizo washayiswa imoto yemeya. Umsunguli wenhlangano izwe lamadoda omsamo Sibonelo Nxele uthi ke basezihlelweni zokuthi besebenzisana namakhosi ukulwa nehlava sokuhlunyezwa kwesifazane kanye nezingane. Unxele uthi ke ukukhuluma emsakazweni akanwele ngakho ke kumqondo ophusile ukuthi bahlanganise amadoda bakhulume ngalesi sihlava. Usuku nosuku elakuleli libika ngokuhlukunyezwa noma ukubulawa kwabantu besifazane nezingane nokuyihlava ke sibonakala sikhula usuku nosuku ikubala nje ezimbalwa bulawa kudutshulwa abesifazane ababili endaweni yaseThekwini kanti esinye sicifane naso ukubulawa komntwana owadlwengula owabe esefakwa emphansi kombhede enye kwemizi eDumsana Makhaya village eMpangeni. Inhlangano yamadoda ke izwe lamadoda omsamo
Ithi-ke uma bengamadoda bengasukumi lesi sihlava sizokhula, unxusa amadoda ukuba nawo-ke ayisukumele le ndaba yokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Siyabona sithi asihlabi ikhwelo, siyabona ukuthi isimo sokubulawa kwabantu besifazane sithanda ukuba nzima kakhulu njengamanje. Uma uqamba ubheka manje umsakazi usuku nosuku bekungcono uqala ubuzwa kuthiwa kubula umuntu wesifazane kanjalo. Njalo namhlanje umuntu wesifazane indaba neindaba kwabe indaba neindaba usuku nosuku, okusho ukuthi uma thina amadoda singasukumi okusho ukuthi kuzokwenzeka i-hour ne-hour ngoba sekuwusuku nosuku. UNxele uthi bazosebenzisana namakhosi ukulwisana nalezi sihlava, nathi-ke lena ngenye yendlela yokuzama ukufundisa amadoda ngokuziphatha. Njengamanje umbhidlango wethu-ke manje usekutheni siyicaba indlela idlulele kondaba ezitha emakhosini manje, ngoba into eyenzakalayo njengamanje kwenzakala kanje. Umuntu obulele umuntu wesifazane mhlasimpe eGoli or eThekwini uthuzwa, lo muntu ubeqashile mhlasimpe eThekwini or eGoli, kahle usuka emphakathini. Uma sithi ke njengamanje ke asiyihlwanyele ekondaba ezitha, sihlwanyela ekanjani na umuntu makangasuki emakhaya bese fika lapha na abe isilwane, kodwa akaqhakambise indawo asuka kuyona ngobuhle bayo. Sihambile kwezinye indawo sabona ukuthi ikakhulukazi nje thina la ekhingcetshwayo kuyo sicela ukuthi sizoqala njena siyokhuleka kuhlalo wamakhosi. Asingicela sifisa ukuthi siqale siyokhuleka kuhlalo wamakhosi ukuthi nayi inhlangano elekelela amadoda ekhingcetshwayo, sicela ukuthi asisize ahlabe ikhwelo eindaweni zamakhosi ukuthi nayi inhlangano efuna ukukhuthaza intsha ayikhuthazeke intsha na. Yilokho umsakazi ilapha indaba. Kwathulwe ngokusemthethweni inhlangano iPara to Paradise elekelela imilutha ukuthi-ke iyeke izidakamizwa. UBongimusa Zulu wasegama lakhe enkulu ongumsunguli ePara to Paradise uthi-ke usungulele inhlangano ngoba kuke waba umlutha wesidakamizwa iminyaka eyi13, kanti useke wasinda umphakathi usumgaxe ithayi uthi uyamshisa. uZulu uthi-ke ubunzima adlule kubona ngenxa yezidakamizwa akafisi kube khona intsha esodlula kubona. UBongimusa Zulu wasegama lakhe enkulu ogunulse eNingizimu nesifundazwe uthi ukuba isigqila sezidakamizwa iminyaka eyi13 kumenze wasungula inhlangano elekelela imilutha iyeke izidakamizwa. Uthi wethule le nhlangano iPara to Paradise ngenhloso yokulekelela labo abasacule kwizidakamizwa. Sizolontsha ke i-support group soyithula emphakathini ukuze umphakathi wazi izinhlelo nangokuthi ungalekelela kanjani kulaba fowethu laba abanenkinga yezidakamizwa, ngoba phela nabo bayibantu bayayidinga i-second chance. So ke sokhuluma ke nomphakathi ke namhlanje ukuze wazi ukuthi njengoba sesinabo abawu11 esesibasizile sabakhipha kwizidakamizwa, umbuzo umphakathi wazi ukuthi ungabalekelela kanjani njengoba sihlangana ngisho ukuthi uMonday, uLwesithathu, uLwesihlanu, abanye basuke bephuma ezidakamizweni beswele bedinga ingubo zokugqoka noma sihlangene futhi lana kumele kube khona amanzi azophuzwa. Ingakho ke sihlangene la ukuze umphakathi wazi ukuthi i-support somphakathi bayayidinga. Organization ke isathe senza ukuthi ngisungule ingoba mina ngake ngaba iPara iminyaka ewu13, so manje ngisober and clean for 3 years. Uthi imluthi iyadinga ukwesekwa uma isithatha igxathu lokuyeka izidakamizwa. Umuntu uma esanda kubuya e-rehab usuke vele umphakathi ungeke uze umamukele ngokusheshsha, kodwa i-support uyayidinga ngoba abanye uthola ukuthi umuntu uyaphuma ezidakamizweni kodwa uthola ukuthi manje usebuyela emuva ngenxa yenkulumo ayitholayo ebantwini, uthola ukuthi akakobuyela emuva kodwa abantu bayamjaja bathi useyabuyela. Uthi uke wasinda sebemgaxa ithayi emqaleni bethi bayamshisa. Ngo-2019 ngasinda koThekwini koGlibhe hostel sengifake uthayi kwalanda upetrol nala ngasekhaya emphakathini njengoba nje nginje ekhanda izingozi baningi kakhulu abantu engibonileyo, kodwa ngathi mase ngishintshile banginikeza i-second chance. Umunye wasebeyeka izidakamizwa uthi le nhlangano isimsize kakhulu njengoba besengene ephuma ejele ngenxa yazi izidakamizwa.
yabo hayi Parato Paradise ngifike seyikhona ngisuka ejele nguvele ngumdlu wezidakamizwa esezingenzile izidakamizwa zingifaka ejele ezingenza yonke into mangifika ngafika umnye umfethu wawubra wami lo kade ekhuluma lekuqaleni Bhamasulu esevulele inkampani le ungisize kakhulu Bhama evulele inkampani le Parato Paradise ngoba nginonyaka manje sizwe uyena ngisanda kusiphumela thathe ngingena ngiphume ejele ngihlukunyezwa ama drugs yabo ngahlangana naye umfethu wangitshela nginenkampani akunorganization ayivulile mhlawumbe ingangisiza ngoba uyangazi kade ngihlukuphisa ama drugs yabo engenzisa yonke into uthi wangena kuyizidakamizwa ngenxa yokuphapha ngiqambele nje amanga yabo wawo uphapha nje mina ngifaka ama drugs ngoba ayikho into engihlupha kwaba ukuthanda izinto 2009 ngina 19 years until nini last year kwakuphapha kusho ukuthi kakhulu ngikhuliswa yiyona iParato Paradise ngani ukuthi ngiluleke angiyangake ke irehab kodwa ngasizwa yibona abafowethu la kwiParato Paradise umunye osewayeka izidakamizwa uthi ufundile futhi wayesebenza kahle kodwa ngenxa yezidakamizwa wagcina sewuyekile umsebenzi ngafunda esikoleni ngaze ngawuthola umsebenzi bekade ngiyi-IT specialist ngisebenza ePietermaritzburg so inkinga abaqaleni sekutheni ngiqale ngiphatha imali so ngathi mengiqala ngiphatha imali ngase ngiya-influenceka ngindaba abangani peer pressure yabo ngadla ama-drugs abonye mase kuthiwa ngiyakubalela ama-drugs seke ngiwala ngidle iwunga ngike ngidle iRocky ngike ngidle iCrystal Meth ngike ngidle iMandrax ngike ngidle nelenye kuthiwa umgwini even necocaine eshaya ngamakhala yini na ukuthanda izinto ngase ngena kanjalo kuma drugs kodwa ama drugs bese ngigqilaza ngempela ngeza ngaze ngayeka ngisho umsebenzi ngingazange ngixoshwe iwunga ke ngidle strong ngihlala ke emadrobheni ngishoshoba ngilala emapayipeni sibambe inkunzi yonke into umuntu eboshwa ephume ejele ikusasa lami laphela ngalibona lifiphala esikoleni ngangiphume ngisho nano nganginabo abe u4 ngisafunda isikole yabo so ama drugs angihlukumezile empilweni uthi izidakamizwa ziyishabalalisile impilo yakhe angifisi futhi la ngelinye ilanga ngabe ingane yami noma ngabe umuntu wasekhaya noma ngathiwa umuntu omphakathi thizeni ahambe ngale ndlela engihambe ngayo so kuba khona ke kwale organization NPO umfesa akasoluso ngicathi negama liyasho non profit organization so into ayenzayo unothando labanye abantu unalento ekuthiwa humanity yabo uyakwazi umzwelo omunye umuntu abone ngoba naye futhi uphuma kuyona lenkinga lesibhekene nayo so umfethu ke ngokuba khona kwale organization ukwazile ukuthi asidonse ngendlela ezahlukahlukene nami wangithola wangi-approacha wangi-understandisa wangiluleka wangibeka kahle wangihangisa nase-rehab njengobesho ngabuye i-rehab ngaba right ke manje senguwumuntu osefocus lo mbiko benuwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisegama lakhe enkulu asisishelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZN TV sikhumbuze bekuyizona behamba phambili usuku namhlanje izohlalelwa phansi kaMtolone neHawu uMandlakazi usunomdidiyeli wamabutho kanti ke ufuna usizo washayiswa imoto yemeya ake sibheke ngosini yezomnotho Izimakethe ke zivale irandi lakuleli lu-17.64 cent maqhathiswa nedola lasemelika libo 19.53 cent maqhathiswa neeuro libo 23.27 cent maqhathiswa nopondo waseBrithani igolide lona belu $2,524.39 cent ounce wolo ngahluziwe wona u$79.94 cents umphongolo ake sibheke ngosini yezemidlalo Uhlalele ethembeni lokuthi ke likhona iqembu lezomthatha umdlalo wasesiswini uDedoley Kaizer Chiefs ekupheleni kwesizini edlule uKigen Dolly. uDolly ungomunye abatshela ukuthi ke akekho esihleleni saleli iqembu ngesizini entsha ehambisana noSifiso Hlanti, Njabulo Ngcobo noSiyathemba Sithebe. uNgcobo ke usesayinwe yiSekhukhune United kanti uSithebe usejoyine iRichards Bay FC. Kwale kancane ukuthi uDolly athathwe yiSuperSport United kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi amathathatha anquma ke ukusayina uVincent Pule odedelwe iOrlando Pirates. Nasike isimo sezulu esingalindeleka.
Mbukeli ziyagoqa bese kuphathele insonto namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane futhi masiphinde sihlangana. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.